incwadi kaIsaya isahluko 55 amavesi 6 kuya ku9. Sibe sihlele sithi 40 27 to 31 khona kuIsaya noma ungaqala ngayo 40 kulungile 40 27 to 31 bese siyofunda uJeremiya 24 1 to 10. Cela-ke bese nesifundela abazalwane. Kala ku-Isaya 40 27 to 31 noma uqala 55 6 to 9 kubeke-ke yofunda noJeremiya. Isaiah 40, verse 27 to 31. Sholo wena Jakobe, ukhulumelani wena Israyeli ukuthi indlela yami isithekile kuJehova, indlela yami isithekile kuJehova, ilungele nami ngizwile uNkulunkulu wami na? Awazi yini ozwanga na? uJehova uNkulunkulu ungunaphakade, udalile imikhawulo yomhlaba. Akaphela amandla, akakhathali, nokuqonda kwakhe akunakuphindeka. Nguye omupha oyethileyo amandla, nakongenamandla uyandisa izikhwele. Izinsizwa ziyaphela amandla zikhathala, nabasha bawa nobuwula. Kepha abamathemba uJehova bayathola amandla amasha, bayakhuphuka ngamaphiko njengezinkozi, bagijime bengakhathali, bahambe bengapheli amandla. Isaiah 55 verse 69. Mfuneni uJehova esenokuthola, nimbize eseseduze. Omubi makashiye yakhe, nomuntu owenza okubi ngemicabango yakhe. Abuyele kuJehova, uyakuba nomusa kuye, yebo, abuyele kuNkulunkulu wethu, ngokuba uyakwenza ukuthethelelwa kube bukhulu. Ngokuba imicabango yami asiyo imicabango yenu, nezindlela zenu asizizo izindlela zami, kusho uJehova. Ngokuba njengamazulu ephakeme kunomhlaba, kanjalo izindlela zami ziphakeme kunezindlela zenu, nemicabango yami kunemicabango yenu. Amen. Jeremiah 24 1 to 10. Jeremiah 24, verses 1 to 10. uJehova wangibonisa amakoma amabili amakhiwane abekwe phambi kwethempeli likaJehova. uNebhukhadineza inkosi yaseBhabheli esethumbile uJekhoniya indodana kaJehoyakhimi inkosi yakwaJuda, nezikhulu zakwaJuda, nezinyanga zomsebenzi nabakhandi, wabusisa iJerusalema, wabayisa eBhabheli. Elinye ikoma lalinamakhiwane amahle kakhulu, enjengamakhiwane ayingqalabutho. Elinye ikoma lalinamakhiwane amabili amabi kakhulu, engenakudliwa ngobubi bawo. Wayesethi uJehova kimi, ubonani Jeremiya na? Ngathi amakhiwane amahle ngamahle kakhulu, namabi ngamabi kakhulu.
engenakudliwa ngobubi babo. Izwi laJehova lafika kimi lathi, usho kanje uJehova uNkulunkulu ka-Israyeli, uthi njengalawa makhiwane amahle ngiyakubheka kanjalo abathunjiweyo bakwaJuda engibabukisisa kule ndawo baya ezweni lamaKhaladi kube kuhle. Ngiyakubhekisa amehlo ami kubo kube kuhle, ngibabuyisele kule lizwe, ngibakhe ngingabadilizi, ngibatshale ngingabasiphuni. Ngiyakubanika inhliziyo yokungazi ukuthi nginguJehova. Ngiyakubanika inhliziyo yokungazi ukuthi nginguJehova. Bayakuba ngabantu bami, nami ngibe uNkulunkulu wabo, ukuba bayakubuyela kimi ngenhliziyo yabo yonke. Kepha njengamakhiwane amabi engenakudliwa ngobubi babo, impela kanjalo kusho kanje uJehova, ngiyakwenza kuSedekiya inkosi yakwaJuda nasezikhulwini zakhe nakuyo insali yaseJerusalema, abasele kule lizwe nabaphile ezweni laseGibhithe. Ngiyakubenza babe yingebe noquli embusweni yonke yomhlaba, babe yihlazo nesaka, isifebe nesiqalekiso ezindaweni zonke engiyakubaxoshela kuzo. Ngiyakuthuma kubo inkemba nendlala nesifo, aze baphele ezweni engalinika bona nawoyise. Amen. Ake sibonge izwi lenkosi. Baba wethu ongcwele, sibonga izwi lakho esiphilayo nelisiphilisayo. Siyakhuleka-ke Baba ukuthi namanje sisabiswa ucacise ezinhliziyweni zethu umoya wakho oyingcwele. Sisebenze lisakhe sibe yilokho uthanda sibe yikho. Ukuba Baba wethu othandekayo, sikhanye sibe ukukhanya ezweni elinobumnyama, kubonakala isandla sakho esihamba nathi. Salizwa-ke Baba, siyacela sihole ngegama lenkosi nomsindisi wethu uJesu. Amen. Sithi nike nisibone isithombe, khona isithombe engingasibona senja, Alsatian, le bathi German Shepherd. Igijima iza ngesikhulu isivinini lesi emgwaqweni. Ibona intombazane ephethe isikhwama esihle. Qonde kusona kuyona le ntombazane. Ukisithathe lesikhwama, le ntombazana mayiphethe lesikhwama iyethuka iziyowa phansi. Sasibambile nje, sithathe ngomlomo nje hambe naso isikhwama. Ebese igijima kakhulu. Yes, phansi emanzini. Bese uyaqhuma. Qhume lapha. Kanti lesikhwama besiphethe ibhomu. Ekusho ukuthi uba le ntombazane belokhu iqhubeke ehamba naso. La ifika khona le bhomu izoqhuma. Iqhume le bhomu ibulale abantu abalapho, kufe nayo intombazane. Kodwa ngenkathi iza inja ibibona ukuthi ngathi ngisoninyazwa ilenja. Kanti inja izokwenza njani? Izomsiza. Ngale ndlela basinde abantu abaningi. Ngale nja ebengathi izolimaza kanti izosiza. Ngesonto edlule-ke sikhulumile ngoNkulunkulu onakekelayo. Sisekuye indaba kaNkulunkulu onakekelayo. Lesizama-ke ukuphendula umbuzo ukuthi ngempela uNkulunkulu uyanakekela na? Izwi likaNkulunkulu lasitshengisa ukuthi uNkulunkulu uyanakekela.
nakekela nalapho sicabanga ukuthi thina silekele engozini kanti indlela asinakekela ngayo. Usinakekela nalapho sibona isimo esikusona singathi sibi kanti isimo esihle. Manje ngicela ke sifunde la encwadini kaJeremiya sibone kukhona into eyenzekala kuJeremiya lesithombe lesathi wasibona uNkulunkulu wamnikeza umbono wamakhiwane fix wamakhiwane wabhasiketi ababili omunye ubhasiketi unamakhiwane amahle kakhulu omunye ubhasiketi manje kakhulu khona futhi ukuba maba asafanele nje angadliwa indlela onakele ngayo. Uthi uNkulunkulu weJeremiya uyayazi le nto uthi usho ukuthini? Uthi uJeremiya angazi Nkosi. Awungitshela ukuthi ichaza ukuthini le nto. Uma eseyibuka le nto uJeremiya eselalela uNkulunkulu ukuthi uthini ngalamakhiwane, uthi lamakhiwane amahle awumfanekiso wabantu abahle kakhulu, kusho ukuthi bahle ngesimilo sabo, bahle ngempilo yabo. La namanye amakhiwane labolile awumfanekiso wabantu endlini kaIsrayeli ukuthi banjani asebonakele. Kukhona abantu abanjalo. Usethi ke uNkulunkulu kukhona into azoyenza. Yayisenzekile empeleni. Usho lo mfane awufundi uverse 1 khona lapho kuchapter 24 ukuthi kuthiwa uJehova wangibonisa amaqoma amabili amakhiwane abekwe phambi kwethempeli likaJehova. uNebukadinezari inkosi yaseBhabheli esethumbile uJekoniya indodana kaJehoyakhini inkosi yakwaJuda nezikhulu zakwaJuda nezinyanga zomsebenzi nabakhandi wabasusa eJerusalema wabayisa eBhabheli. niyezwa lapho ukuthi ubhala le ndaba nje kusemva bakwenze njani? kuthunjwe ba inkosi yakwa-Israyeli yakwaJuda, inkosi yakwaJuda leyo mase kuthunjiwe le nkosi kwathunjwa ngisho nabanye bathunjwa kwayena abanye bathunjwa kanye nayo bethunjwa uNebukadinezari ebayise eBhabheli zikhulu nobani nezinyanga futhi ochwepheshe labo ingcwethi ezakhona lapha ezazithunjiwe nani nabakhandi bonke manje na uNebukadinezari wayenjalo wayethuma ezohlasela ezweni afike athathe uCream weso ukuthi uye eBhabheli ukuthi athuthukise izwe lakhe laseBhabheli ngalabantu abathathile. So ke wathathe uCream walapha yana manje na umucabanga uJeremiya kuthi ngenkathi ukhuluma lento uNkulunkulu uhambe uCream wakwa-Israyeli iwona ohambile othunjile. Akufikanga kuJeremiya ukuthi kanti uNkulunkulu njani kwazothi laba abahle laba ekuyibona esibone ngathi izwe lingahamba kahle ngabo wabakhipha ezweni uthi akube njani la kanti uNkulunkulu njani wathatha aba-right washiya ababi. Manje na uNkulunkulu uyaqhubeka uyakhuluma ukuthi ngamanye amazwi ngathi kuJeremiya ukuthi ingabe kanti kuwena uNkulunkulu ama-apula amabi noma amakhiwane amabi yilapho mina
ngoba phela ngeke ukhipha abantu abahle. Kusho ukuthi kuwe labantu ababahle kuwe, laba bantu abamukeleki kuwe uNkulunkulu. Cabanga ukuthi umbuzo awukhona lo Jeremiah. Ucabangani ke ngabo? Kulabo bantu manje kwakukhona, you know ukuthi obana bekhona abanye laba bethunjwa. Abokuqala bethunjwa laba. Niyazi ukuthi kwakukhona obani phakathi kwabo? Kwakukhona uDaniel. Kwakukhona uShadrach. Kwakukhona uMeshach. Kwakukhona uAbednego. Kwakukhona labo bantu abakhonza uNkulunkulu bathunjwa. Baye ekuthunjweni. Ngike ngicabangeke ngithe uma ngifunda le ndaba ngacabanga leli yahubo 137 awusifundele lona ukuthi lamadoda mayesefika laphayana eBhabhiloni athi ukuthi akubuyanga ileli hubo na, aqambekanga leso sikhathi elihubo na. Awusifundele lona, awusihlabelele lona. Khona baye balicule bathathe ngathi kwakuwumdlalo ke belidansela. Babengadansi la by the rivers of Babylon. Babengadansi. Awusifundele. Yes. Bathi ngasemfuleni yaseBhabheli sahlala khona sakhala. Laba bantu laba abakhonza uNkulunkulu babona ukuthi awusathunjwa, sashiya amakhaya ethu, sashiya izihlobo zethu, sashiya izwe lethu, sashiya konke kwethu. Bathi siyezweni esingalazi, sithunjwa umhedeni wenkosi. Uma befika lapho bathi safika khona senze njani? Sakhala. Sakhumbulani? Sakhumbula iSiyoni. Sakhumbula eZayoni. Uma bethi iZayoni ukhulunywa ngeJerusalem. Sakhumbula iZayoni. iZayoni bebe amahabhu ethu sawaphanyeka eminyezelweni ephakathi kwabo. Ukuba abasithumbileyo batshela ukuba sibahlabelele licala. Abahluphuli bethu bafuna injabulo bethi sihlabelele elinye lamagama aseSiyoni. Uyayizwa le ndaba baphakathi kwabahedeni laphayana abakhonza izithixo. Kungathi bayabahleka bathi ake nisihlabelele amagama aseSiyoni. Baziphethe into zabo zokuhlabelela, baphethe zonke inhlobo ye-music instrument, bathi ake nisihlabelele phela. Mandla kufika laphayana uyiphethe i-keyboard yakho lapho, bathi awuyishaye mfana, basho bakukhiphile endaweni ukuthokoza kuyona. Bathi bona lamahabhu ababenze njani? Baphaneka phezulu emyezaneni. Bathi singahlabelela kanjani ihubo likaJehova ezweni labezizwe na? What do you get from that? Ukuthi labantu basesimene esinjani? Baphelele umdlalo, balahlwe yizwe, bazibona ukuthi hawu siseyini. Mhlawumbe ukhona lo mbuzo ukuthi kanti uJehova unjani? Wasiyekela nje. Why usiyekele kangaka? Why ubuke uhlekiswa ngathi izitha? uNkulunkulu unezakhe izindlela. uNkulunkulu unezakhe izindlela.
Yebo, babethunjwe nje, babekhona nababi, ngoba akusho ukuthi bayizingcwethi nje laba ababehamba nabo, bonke bayakholwa, bonke bamthanda uNkulunkulu. Kodwa bakube khona ababi. Angani babekufika ukuthi kusho ukuthi size sathathwa nathi ngenxa yalaba abantu ababi abaphakathi kwethu, kanti cha, abalwazi uhlelo lukaNkulunkulu. Awubuyele khona futhi lapho ku chapter 24. Uthi singafiki lapho ku chapter 24. Awucabanga ukuthi yena uJeremiya mayibona lento ngoba uyena umprofeti wayikhuluma la. Uyabazi labafana ngeqiniso ngoba laba bafana babekholwa inkosi uNkulunkulu uJehova. Uyabona ukuthi laba bathunjiwe. Kade yena ekhuluma nabantu ababi. Ekusho lokho ukuthi into ebabhekile manje babhekwe indlala, babhekwe inkemba, babhekwe ukuthunjwa ngenxa yento abayizayo, ngenxa yezinto abazenzile la. Manje naba bethunjwa, angazi uJeremiya manje uthini ukuthi bathini manje abantu bathunjwa nalaba abalalela izwi likaNkulunkulu. What is this? Kodwa uNkulunkulu washesha umphendula. Awuzi ukuthi uthini uNkulunkulu. Now engekaphendula uNkulunkulu, funda 15 verse 2. Chapter 15 verse 2 lapho uJeremiya futhi. Ukuthi bazowafela lapho acishe close to blasphemy lento ayikhuluma la. Lapho bethi kuwe siyakuphuma siyephi na usho kubo ukuthi usho kanje uJehova uthi abokufa mabaye ekufeni nabenkemba enkembeni nabendlala endlaleni. Okay. Nabo kuthunjwa ekuthunjweni. Okay. Ngiyakubamisela izihlobo ezine usho uJehova, inkemba yokubulala nezinja zokudonsa nezinyoni zezulu nezilwane zomhlaba zokudla nezokuchitha. Okay, into ayikade ivele ishumayela le awuye lapha ku-20 verse 7. Uze ukuthi uthini-ke manje uma sekwenzeka lento ukuthi naku kuthathwa nalaba bantu engibazi mina behamba kahle, ukuthi uthini uJeremiya lapha? Uthi ukhonani kuyena? Wangiyeka Jehova ngayengeka, wawunamandla kunami, wangahluka, ngibe yinhlekisa usuku lonke, bonke bangiholobhela. Wait a minute. Uthini kuJehova? Wangiyeka kanjani? Ngayengeka, wangikhohlisa, ngakhohliseka. Usho njalo kuJehova. Wangikhohlisa, ngakhohliseka. Wangiyeka, ngayengeka, ngoba unamandla kunami. Wangathi wayelwa la. Ungathi uyalwa la. Wangiyenga, ngayengeka. Awubheke manje ukwenzakalani. Ngiyayizwa le ndaba. Awukazi bese simene esinjalo empilweni yakho. Lapho ubona khona ukuthi hey uNkulunkulu ngathi uphinda akhohlise. Yini angiyeke lesimene esinjengalesi? Awukazi ufike esimene esinjengaleso. Yini? Futhi uzohlangabezana nezidingo zami zonke ngokwengcebo yakhe uKristu Jesu. Kodwa manje why kulesimo? Why? Kusho ukuthi kanti uNkulunkulu benzani? Wemkhohlisi. Wakwanenkohlisi uNkulunkulu. But angithi sisonja sithi wethu uthembekile akanayo inkohlisi. Wakwanenkohlisi.
Kodwa zibakhona isikhathi esinjalo la kubona ukuthi hayi uNkulunkulu kodwa noma bethi akanayo inkosi ungiyekele-ke naMthomeli. Lapho sithi noba sithi zokududuza kuphela amazwi siliphenye iBhayibheli lize liphele sithi sifuna amazwi okududuza uthola ukuthi awududuzeki. Uthi nisho kahle ngoba kwenzeka ngakunina. Awukazi bese simele sinjengaleso? Awukazihlangana nomuntu osho njalo? Uthi usho kahle ngoba kwenzekanga kuwe. Kulula nje ukusho. Kodwa uNkulunkulu impendulo wabanayo. 24. Uyala kuverse chapter 24. Ukuthi uNkulunkulu uthini ke? Verse 4. Izwi likaJehova lafika kimi lathi, usho kanje uJehova uNkulunkulu uthi, njengalawa makhiwane amahle ngiyakubheka kanjalo abathunjiweyo babaJuda. Engibamukisile kule ndawo baya ezweni lamakhaleni kube kuhle. Haleluya. Uthini? Uthi uzobenzela kunjani laba abathunjiwe? Anifundanga yini bazalwane? Anizwanga? Awusiphindela, awusho nje kakhulu beze. Usho kanje uJehova uNkulunkulu uthi, njengalawa makhiwane amahle ngiyakubheka kanjalo abathunjiweyo babaJuda. Yes. Engibamukisile kule ndawo baya ezweni lamakhaleni kube kuhle. Ngiyobabheka kube kuhle kubona. Ngibakhipha la konakele khona. Ngibakhiphela eBhabheli. Kube kuhle kubona. Kuyo le ndawo le esabekayo ekukhonzwa kuyo lesithixo. Ngibakhiphela khona. Qhubeka. Ngiyakubhekisa amehlo ami kubo. Yes. Belapho ngizobe amehlo ami ebheke kubo. What a caring God. Kwabathembekile kuye. Ngizobe ngibhekise kubo amehlo ami belapho. Qhubeka. Kube kuhle ngibabuyisele kule lizwe. Ngizobabuyisela kule lizwe. Wow. Suqedile. Ngibakhe ngingababhidlisi. Ngibatshale ngingabasiphuli. Kusho ukuthini lokho? Ukuthi ngibakhe ngingababhidlisi. Ngibatshale ngingabasiphuli. Mind you, niyazi ukuba bezohamba iminyaka emingaki beya lapho kulelozo. Beya lapha eBhabheli bezohlala iminyaka emingaki. Zobe sizobabuyisela. Bazohlala khona 70 years. 70 years. Bazohlala lapho. 70 years. Cabanga lezi insizwa zahamba mhlawumbe zama-teenagers. 18, 17, 18, 19. Kuthiwa bazobuya after 70 years. Bazobeka kanani? Kuma-80s. Belapho. Kodwa uthi ngizobatshala ngabasiphuli. Usho ukuthi ima izobatshala ngabasiphuli. Into etshaliwe iba njani? Ngitshalile lapha ekhaya. Ungabona ukuthi kanti ukutshala kunjani. Ngoba uzothola ukuthi ekutshaliwe kuba njani? Ake ngitshele ngotamatisi nje. Utamatisi ukhona lapha ekhaya. Akuna. Omunye uzubona. Lalela, kutshaliwe.
kutshaliwe ngiyamtshela phela kutshaliwe uma kutshaliwe kubanjani kuyathela kuyamila kuthele buyela lapha ku29 kuyena uJeremiya ivesi esilithanda kakhulu kodwa singalazi ukuthi lisho ukuthini ukuthi likhuluma nobani niyalazi lo vesi awufunde uqale kuverse 10 Ukuba uhlobanje uJehova uthi lapho iminyaka engamashumi ayisikhombisa isiphelile eBhabhiloni yakunyambela ngiqinise phezu kwenu izwi lami elihle ngokunibuyisela kulindawo. Oh yes ngifuna ukutshela ukuthi leli izwi kwakuyini kwakuyincwadi le athunya ukuthi ayibhale uJeremiya kwathi akabhale lencwadi ayithumele kulabantu ukuthi noma ngabe mhlambe banokukhathazeka bathole lencwadi eyizwi likaNkulunkulu ithini awubuyele khona verse 10 Ngokuba uhlobanje uJehova uthi lapho iminyaka engamashumi ayisikhombisa isiphelile eBhabhiloni yakunyambela yes ngiqinise phezu kwenu izwi lami yes elihle ngokunibuyisela kuleya ngizokwenza nizobuyela kuleya ndawo imali eyithola-ke bona ukuthi hawu kanti sizobuyela khona qhubeka uthini qhubeka thini ngokuba ngiyazi mina imicabango engiyicabangayo ngayo oh yes usho uJehova oh yes imicabango yokuthi yilelo silithanda kakhulu angithi yebo siyazi ukuba kusho kubani kunjani qhubeka imicabango yokuthula kungeyobubi oh yes nginike isikhathi esizayo lethe. This is a caring God. Uyabazi bakhathazekile ukuthi ngiyayazi imicabango enginayo ngani. Imicabango emihle. Imicabango yokuthula. Ukuba kube njani? Qhubeka. Ngiyakungibiza niye ukukhuleka kimi. Ngiyakunizwa. Oh yes. Ngiyakungifuna ningifumane. Oh yes. Lapho ningifunisisa ngenhliziyo yenu yonke. Oh yes. Qhubeka. Ngiyakufunyana yini kusho uJehova. Yebo. Ngibuyise ukuthunjwa kwenu. Nginibuthi ezizweni zonke nasezindaweni zonke. Lapho nginixoshele khona. Kusho uJehova. Nginibuyisele endaweni enganenza ukuba nithunjwe kuyo. Ngokuba ngishilo ukuthi uJehova usivusele abaprofeti eBhabhiloni. Ngokuba usho kanje uJehova ngenkosi ehlezi esihlalweni sobukhosi sikaDavida. Nangabo bonke abantu abahlala kulo muzi, abafowenu abangayanga nani ekuthunjweni. Yebo usho uJehova Sebawothi uthi bekani ngiyakuthuma kubo inkemba nendlala nesifo ngibenze babe njengamakhiwane amabi. Yebo, nanko amakhiwane amabi imaphi? Yilaba basele. Yibone kuzokwenzeka konke lokhu laba abangalaleli izwi likaNkulunkulu. Uthi yilabo ke, yilawo amakhiwane amabi. Wathi akathumele oncwadi esho njalo ekhombisayo ukuthi nina you are favored by me ngenxa yokuthi nilalela izwi lami ngenxa yokuthi nenza intando yami. Ungibuze kumbuzo. Think of these 3 young men or 4 young men ababeseBhabhiloni. Yini le ibaqinisa? Bam. Noma sekuthiwa noma semlilweni kuthiwa bawushiswa bathi ngeke sikhonze uNkulunkulu bakho weNebukadnezar. Noma sethe hey uzoshiswa ngokuphinde ka7 noma ungashisa kangakanani
uNkulunkulu wethu unamandla okusikhulula noma ke engasikhululanga ke kodwa kuyokwazi ukuthi asizange siguqe phambi koNkulunkulu bakho wena eBhadisana. Yini indaba bathole lamandla okusho lokho? Basithathaphi lesibindi? Chapter 29 kaJeremiya. Incwadi abebhalelwe yona le engikholwa ukuthi ya contribute ekutheni baqine ekumethembeni uJehova ukuthi uJehova wethu ethembekile. So ngeke noma kungenzekalani usethembisile sibambelele ezithembisweni zakhe asigudluki. We are not moved. We will not be moved. Oh yes, bazalwane. Asimazi uNkulunkulu uthi uNkulunkulu unje, uNkulunkulu onjena. Abakhe kufanele hlale ezwini likaNkulunkulu. Hlale ezwini likaNkulunkulu. Uma izinto zikudida uthi kwenza kanjani, khumbula ukuthi uNkulunkulu izindlela zakhe azifani nezethu. Izindlela zethu akuzona ezakhe. Izindlela zakhe futhi akuzona. Uthi izindlela zakhe zinjani? Ziphakeme njengoba kuphakeme amazulu kuwona umhlaba. Kunjalo ukucabanga kukaNkulunkulu. Imicabango yakhe ayifani neyethu. So uma kwenza yena, vuma ithi Nkosi, uma kuuwe ngiyabonga. Noma beyiswe kufeni, kuthiwa babonga igazi lemvana. Asibe abantu abanjalo bazalwana abahleli ekumazini ukuthi uNkulunkulu asimkhonzi ngoba kukuhle, asimkhonzi kwizinto ezimnandi, asimkhonzi ngoba sinako konke, asimkhonzi ngoba sinethezela, asimkhonzi ngoba izulu lina, sitshala kulima kulunga kahle, simkhonza noma lomisile. Kungasekho lutho uthi uyobheka la uthi utshale khona uthola ukuthi awuvele koma. Koma nje akho lutho. Kodwa uNkulunkulu yena usibizela ukuthi asimkhonze. Hayi. Backup ikhona. Okay. Ukuzambula kwakhe uNkulunkulu uzambula. That in itself ikhombisa ukuthi uNkulunkulu uNkulunkulu onjani? Onakekelayo. Uthi lapha yana encwadini kaIsaya 40. Ayisiphinde sifunde lapho. Isaiah 40. Sizwe lapho uNkulunkulu uthi 27 to 31. Ukhulumela wena Israyeli ukuthi indlela yami isethekile kuJehova. Ilungelo lami lidlulile. uNkulunkulu wami na? Awazini, awuzwanga na? Jehova uNkulunkulu unaphakade. Idalile imikhawulo yomhlaba. Akapheli amandla, akakhali, nokuqonda kwakhe akunakuphela. Oh yes. Nguye omupha oyethileyo amandla. Oh yes. Nakonje namandla uyandisa izikhwebu. Oh yes. Izinsizwa ziyaphela amandla, zikhathala. Oh yes. Nabasha bawakuwo. Kepha abathemba uJehova bayathola amandla amasha. Bayakhuphuka ngamaphiko. Oh yes. Bagijime bengakhathali, bahambe bengapheli amandla. Oh yes. Abathemba uJehova. Hayi. They shall run and not be weary. They shall walk
and not faint. Bayahamba, bagijima, bangapheli amandla. Bahamba, bahamba, bangakhathali. Yebo. Ngani? Sikhonza uJehova onamandla, uthi akapheli amandla, akakhathali. Nokuqonda kwakhe akunakuphenywa. Angazi ukuthi yazi bakhona isikhathi la angazi mina kuyokwenzeka ngicabanga lokho ukuthi uNkulunkulu engathi kodwa indlela ibingenzeka ngayo lento uma bengenzeka kanje ingabenzeka kahle. Ngimtshela uNkulunkulu awuzokwenza nalo noma uthanda uzibona ukuthi hayi ingase ngimdebele uhlelo uNkulunkulu yenza kanje uNkulunkulu bese ngathi akakuzwanga nokuthi uthini uyathi uthini ngoba unezindlela zakhe. Uyazi wena ubheke ufana nentuthwane futhi inkulu angazi ngakufanisa nani. Wena muntu ufana nento ehlele khoneni ekuncane ubona le ndawana okuyona wena, but God sees the bigger picture. Uyazi ukuthi wenzani. Yeah. uJobe kwafika lapho kuyena lapho ebona khona ukuthi hayi uthi noma ngangibulala ukumkhonza wathi uyayazi indlela yami esengivivinyile ngiyaphuma njengegolide. So uNkulunkulu singaba izigidi zabantu kodwa uNkulunkulu knows every one of us by name. He knows everything about us. Akukho ndawana kuthiwa kukhona eqashile kuyena lapho engafinyeleli khona. That's the caring God we have. Ukuthi kwenzeka kanjani, ukuthi uphendula kanjani, iyekela kuye. He knows. Uyazi. Mina ngazi, nawe wazi, kodwa yena uyazi. Uma eseqedile ngomsebenzi wakhe, ilapho yomangala ukuthi sesingenile ekhaya leliya. Anelisho. Sibone umsindisi nobuhle buthehle. Alikho emhlabeni ikhaya lami. Lelo verse nje ake nilicule bazalwane. Lalithi khona hlasobe singenile ekhaya leliya. 2:30. Lelithi hla ikona sizoba sithi haleluya
kunjalo ngaleso sikhathi ubona ukuthi hawu angitshelwanga noma ingxenye hawu kanti konke bengidlula kona bengithi kuyangibulala kanti bekungakhela okunje soke sibabazi hlala enkosini unganyakaziswa noma yini noma ukunyakazisayo kunganyakazi hlala uJehova ake sibuyele ku-20 lapho ku-24 lapho kulo mkhiwane kulawo makhiwane 24 kuJeremiya uye kule ndawo ke manje nalapho ukuthi khona kukhulunywa ngalabo abanye sesiya kulabo abanye manje kulapha verse 8 ekhande ngamakhiwane amabi angenakudliwa ngokubi babo phela kanjalo usho kanje uJehova ngiyakuwenza uSedekiya inkosi yakwaJuda nasezikhulwini zayo nakuyo insali yaseJerusalema asele kule lizwi nabakhile ezweni laseGibhithe ngiyakubenza babe yingeke lokubi embusweni yonke emhlaba babe yihlazo nesazi isifebe nesiqalekiso ezindaweni zonke engiyakubaxoshela kuzo. Oh yes, this caring God at the same time uNkulunkulu onolaka uma engenalo ulaka kungeke lwazeke uthando lwakhe ngoba uthando lwakhe ulwenza kwabafanele ulaka niyezwa na uthando lwakhe ulwenza kwabafanele ulaka kodwa abakhiphe ababuyisele ukuthi babe amakhiwane amahle laba akekho noyedwa la phakathi kwethu ongasho ukuthi hey mina ngangivele ngifanele ukusindiswa ukhona hey ngangivele mina ngangivele ngilungele no noma kungekho izinto ezimbi eziphatheka ezazingabalwa kuwe ezinamagama izigaxa ngaka kodwa inhliziyo yakho hey isiZulu asizosimnandi kodwa madoda khona lesisho sesiZulu wathi inhliziyo igaya isibozi hey igaya isibozi ubusazi leso guys kubeka indaba njengoba injalo ukuthi kukhona ukubona okukhona la phakathi enhliziyweni yomuntu nongakenzi lutho olubonakalayo ukubona we kuNkulunkulu wonakele futhi wonakele kakhulu yebo hayi mina hayi ngikhula abanye babengasho ukuthi lo mfana hayi ukhula kahle umfana okahle we uma ungakubheka inhliziyo yami we kodwa uNkulunkulu wangikhiphe kubini njengoba nakuwe kwenza kanjalo wakukhipha umubi ngisemubi wangithanda usemubi wakuthanda nanamhlanje nalabo akakhuluma ngabo uNkulunkulu athi bafanele ulaka kodwa ithuba sabanika lona ake siye lapho ke kuIsaya ukuthi uIsaya wayememezela kudala ke yena uIsaya even before uJeremiya eyimemezela le ndaba eyimemezela le ndaba uIsaya I think it was 55 la sifunde khona wasifundele lapho verse 6
uJehova eselikuhlola. Nimbize eseseduze. Oh yes. Hey, uJehova uthi mfuneni esenokuthola. Ongazani naye isikhathi sokumfuna isiphi? Ilesi eseseduze. Ilesi useduze. Yebo. Ukuthi makashiye indlela yakhe. Nomuntu owenza okubi imicabango yakhe. Abuyele kuJehova. Can you imagine? uNkulunkulu uthi loyo mubi makashiye indlela zakhe abuyele kuJehova. Once washiya izindlela zakho weza kuye wamvuma uJesu ukuthi lo wafayo lapha esiphambanweni wayiphela ihlazo lami. Can you imagine bazalwane ukuthi sesikhuluma ngamasela kuthi amasela ukulamba abantu babese babulala indlala ngenxa yamasela khona abaphandi ababulala abantu for ukuthi bafune izinto zabo abanazo. Kukhona izonakali zabo yonke inhlobo yomuntu onakele. Labo bantu konke abakwenza ukuthi uJesu maye elenga esiphambanweni wayethelisela labo bantu. Sathwala uJesu sakhe ukuthi njengokuba ukhombisa uthando lukaNkulunkulu. Uthando olunakekela onjani? Osebubini. Uthi phuma. Awafunde futhi lawo mazwi lapho nje kuthiwe ku7 Okubi makashiye indlela yakhe. shiya indlela yakho uyishiya kubani? kuJesu. Usalithwala ihlazo lakho. Nani? Owenza okubi. Ushiye nani? Nemicabango yakho. Abuyele kuJehova. Buyele kuJehova. Nakuba nomusa kuye. Oh yes. Abuyele kuNkulunkulu wethu. Oh yes. Ngokuba uyakwenza ukuthethelela kube kukhulu. Uyawenza ukuthethela kube elikhulu. For he will abundantly pardon. Ngokuba imicabango yami asiyo imicabango yenu. Yeah. Nezindlela zenu asizizindlela zami kusho uJehova. Yeah. Ngokuba njengamazulu ephakeme kunomhlaba kanjalo izindlela zami ziphakeme kunezindlela zenu. Imicabango yami imicabango yenu. Yeah. Imala. Ukunakekela kaNkulunkulu unakekela wonke umuntu ozayo kuye. Uthi ozayo kuye kimi angiyiki kumlahlela phandle. Kusho njalo uJesu. Isikhathi la eseduze khona uNkulunkulu imanje. Ukhona phakathi kwethu othi cha nami angifuni ukusala. Ngifuna ukubala kanye nabantu wena. Ngifuna ukushiya izindlela zami. Ngifuna ukushiya impilo yami endala. Ngifuna ukuqala impilo entsha enkosini uJesu. Khona njalo. Thanda umnika ithuba. Mayikhona njalo. Sukuma nje lapho khona. Uthi mina ngiyambona ngiyamdinga uJesu. Angifuni ukulahlwa. Ngifuna ukwamukela uthando lukaNkulunkulu. Ngifuna lokunakekela anakekela ngako abakuye. Ukhona njalo. Angisichithi isikhathi esiningi mina. Ngifuna ukwazi ukuthi umuntu ufuna ukuzinikela yini enkosini. Ngoba uma ufuna ukuzinikela enkosini akukhulumi mina, akukhuluma yona kuwe. Uma ukhuluma inkosi, you better obey. You better listen. You better do what he says you must do. Okay. I surrender all.
Akasithandaze lo mnumzane. Siyabonga ukuthi abasibanga sibonga ukulungisa lowo uqala ukulungisa kuzokuthi manje sekalungisa udleli owenzela ukulungisa abasengelayo kuzokuthi manje sekalungisa usenanothando usenanokunakekela hawu siyabonga abawuthunjini kodwa Nkosi singaya kuphi lapho masisuka kuwe ubaba masiyakuphalana njengamanzi siyabonga ukuthi wena baba wethu umsamo wakho uvama njalo njalo yolala uletha Nkosi ukuze sibuye sibuyele kuwe Nkosi siyabonga nantamba Nkosi sekuphindile Nkosi wakhuluma hawu Nkosi sibonga ukunakekela kangaka sibonga uNkulunkulu ngokubuyiswa nathi baba sithi siyahlanhlatha sibaleka ngoba sesizwa Nkosi ukuthi baba wethu ungcwele Nkosi ube izwi lakho liyasiphenya sivele obani kodwa Nkosi uyasithanda baba usinqandela kethu kuphela hayi baba wethu ukuzwisa ubuhlungu kodwa Nkosi ufuna sivuleka amehlo sibuye size kuwe Nkosi siyabonga baba wethu ungcwele siyabonga uthando usitshengisa ngalo lona lokubakuthe nathi Nkosi siyowaziwa ukuthi singabakho ngoba sivezelana naleli thando Nkosi kwesinye isikhathi baba sifuna ukuqamba amanga kwesinye isikhathi Nkosi siyahluleka baba ukuveza ngenxa yezinto esibhekene nazo kodwa Nkosi siphinde sishayeke ngoba uNkulunkulu ongcwele waliveza kuthina lingasifanele ize lithi lapho sasinganezinto sasiguqule waluveza kuthina namhlanje sibizwa ngabantwana bakho namhlanje sinelungelo lokuyela Nkosi ithi Nkosi siyabonga baba wethu ongcwele siyabonga wena somhlikazi siyabonga wena mzali wethu siyabonga uNkulunkulu omhlikazi sisize-ke baba siwenze umsebenzi ongaka ezimpilweni zethu sasingabokulahlwa sisize baba sihambe endleleni sikhumbule ukuthi konke okwenzeka uNkulunkulu kwangewona amandla ethu uNkulunkulu ongcwele kodwa kwakumusa baba wethu ongcwele sasingafanele ngoba mhlawumbe Nkosi kona lokuthi nasikhumbule ukuthi akukho esasikwenzile okungenza sishaye ifuba kepha uNkulunkulu ongcwele senze umusa senze inxeba sisize Nkosi sihambe endleleni sihambe endleleni sibambelele kuwe sihambe endleleni kuNkulunkulu ongcwele noma sesibona Nkosi amangathi kanizimo zinzima kakhulu kodwa sikhumbule ukuthi nalapho usukukhona Nkosi awukwazi ngakushiya ingakho Nkosi asiqine sime babe siningi wona uJehova uhamba nathi ungakusiyeka uNkulunkulu ongcwele siyabonga baba wethu ongcwele uthando ongaka siyabonga baba wethu ongcwele angathi uNkulunkulu ongcwele ngazo zonke isikhathi besikakhumbula okunye nokunye uNkulunkulu ongcwele sikuvezele uthando baba wethu ongcwele wasivezela lona siyabonga baba wethu ongcwele ngomntwana wakho baba wethu ongcwele sikubekile phambi kwethu ukucacisa waphinde wacacisa izwi lakho ngoba Nkosi ufuna baba size singaduki baba endleleni sisize baba sisize Nkosi singabi nalahla kodwa uNkulunkulu ongcwele siba ngamapholisa sizwe izwi lakho sihambise kwakho izwi libone baba wethu ongcwele sihambise kwakho siyabonga baba wethu ongcwele namanje sinikela ukudinga lokhu esisazoqhubeka kusikhonzo baba wethu ongcwele sithi wena uphakeme kakhulu abekho ufana nawe wena ungelinganiswe kwelishika Amen. Siyabonga.